Siyanibingelela ababukeli be-Black Life TV, lona nguPhakadini uPhoso Mthembu ngisuka le Empangeni. From Empangeni to you, Black Life people, ngabe kwayinina la. Uhlelo izinkinga zomndeni. Ikhaya nekhaya linenkinga zalo, akekho umuntu ekhaya kubo ngathi ayi cha ekhaya kithi ku-perfect akunenkinga. Sonke nje sihamba nazo siyanyathela, kodwa-ke ekugcineni siyasithemba ukuthi ngoba siwumndeni fanele sibe sihlale phansi sixazulule izinkinga zethu. Namhlanje nginosisi wami lapha, usisi wami isimathata sentombazane enhle. Sabona mama, sicela ukuthi uzazise Jolly Country ukuthi ungubani, wakabani, uzokwenzani. Igama lami nguNwabisa ngwakambatha. Ngize ngenkinga yamyeni wami la ohlala ekhaya ongasafuni ukuthi siphume siyokwakha umuzi wethu ngoba wayesekhokhile konke, waphelelwa umsebenzi ngoba ukuthi akanalo ikhaya, naye ube umuntu ohamba ehlala. Hayi, ugogo wavuma wathi akunankinga ukuthi singacupha ngakwi-backroom yasekhaya. Manje useyinkinga, usebuye edakiwe, akasawufuna nomsebenzi, usehamba nabangani bakhe nje, abantu abaphambili abangani bakhe, udla nokudla kwey'ngane zamalantshi ey'ngane. Abuye ubhansana nogogo manje, umbiza nangamagama, manje akasafuni ukuhamba ekhaya, asisazi senze njani. Manje bengifuna ukuthi sikhulume naye simbuze ukuthi ngempela uyimisele ngokwenze njani ngoba nje usehleli nje. Okay mam, ayikabi ngicela ukubuza ukuthi ayingoba nakho mhlawumbe engasasebenzi, mhlawumbe engasayisilona usizo lwa kuwena umyeni wakho usumbona le ndlela ombona ngayo. Cha, ayi kanjalo ngoba yena umuntu oright, inkinga yonakala mayesephuzile. Umuntu manje ose-prioritize abangani bakhe, ngisho ingane sinayo nje akasayazi. Uma ebuyile nje ubuya aphazamise ugogo ngayo endlini enkulu, anokho ebusuku efuna ukudla, usedala inkinga. Before bengayenzi yonke leyo nto leyo, umuntu nje ufuna umsebenzi nje. Manje ngathi akasenakho nalokho ukufuna umsebenzi, usehleli nje. Akukaze mhlawumbe kukufikela wena ukuthi mina mhlawumbe umyeni wakho ngoba ubengekho njena ekuqaleni ukuthi mhlawumbe umtholele usizo nokuthi uhlale naye phansi ukuthi umyeni wami lokhu nalokhu angikuthandi ngoba kuyenzeka emva kokuluza umsebenzi mfethu ziningi izinto ezenzeka emqondweni, futhi uma kade kuwena uyi-sole provider ziningi izinto ezenzeka kuwena. Akaze kukufikele wena mhlawumbe uthi uhlale naye ukuthi umyeni wami lokhu nalokhu angikuthandi, and i-way forward ngibona kuwukuthi mhlawumbe umtholela usizo mhlawumbe kwabanye abantu abaseceleni, i-professional help, noma kuyimali zingekho mhlawumbe nje, noma mhlawumbe kumfundisi, noma kuba bongasendaweni mhlawumbe kwaba nenkinga enjalo. Akaze kukufikela ukuthi uyenze leyo nto leyo. Kwangifikela into engiseke ngayenza ukuthi ngihlale naye phansi ngikhulume naye, ngimbonise ukuthi useshintshile. Naye ngempela waba umuntu ongathi uyezwa, uzoshintsha ngempela. Hayi maqhubeka isikhathi kwangathi nje usegxile kakhulu otshwaleni, akasezwa mshini manje. Make kwafika abangani bakhe bamemeza nje, hawo sekuphelile ngaye, usekhetha abangani manje. Usekhetha abangani, uselahle nje ithemba ngempilo ngoba nje akasafune kwageza, ugeza nangenkani nje, kuningi. Kodwa uyabona ngathi sinento ekhona naye go through yona. Uyakubona ukuthi ngathi kuningi kukuyena. Kodwa utshwala akuyona isolution. Nanokuthi ngiyahlala naye, ayikho into engayenzi endlini. Ayikho into ongayenzi. Ayikho into engayenzi, ngiyazama nengane ngiyayikhokhelwa yimina esikoleni. Mhlawumbe unokucabanga phela uyakubona nje ukuthi ena nakho nawe uyisimathatho nje, mhlawumbe ucela mhlawumbe nabanye abantu sebekubona abakufunayo, isinsene engasakhona ukuthi akwenzele mhlawumbe izinto. Uyazi ngihlezi ngibuye ekhaya ngesikhathi, asikaze sibe ney'nkinga ey'kanjalo. Inkinga nje sekuyena manje ongasayimisele ngokuphuma ekhaya, usekhululeke kakhulu nje. Wena ufuna aphume ekhaya manje? Ngifuna okungcono mhlambe noma ngathiwa uyaqasha somewhere, noma kuthiwa siyoqasha-ke naye, ngihambe naye ngoba phela ungikhokhelile sihlale. Kodwa lento yokuhlala ekhaya ngoba manje ugogo omdala ukuthi engabhizi ethintana nogogo embiza nangamagama mayesedakiwe, nesithunzi sasekhaya siyaphela ngenxa yakhe. Manje simcela ukuthi ahambe. Ngikucelele yena ukuthi ahambe, awunaso isibindi sokuthi umtshele ukuthi akaphumi. Ngike ngamtshela akangizwa, nami nje usemana ngiphendula isinomi kanjani. Usamthanda wena? Yebo ngiyamthanda. Usafisa ukuthi nibe ne-future? Ngiyafisa ukuthi abuyele abe lo muntu owayeyena ekuqaleni. Okay mama, ngizozama ukuthi simfonele. Ningizimu Afrika, nangusisi lana unenkinga yomyeni wakhe okade esebenza. Emva kobe sephelelwa umsebenzi wenza izinto engaqondakali. Useyeqisa nasophuze noludakwayo, wenza nje izinto engaqondakali. Bahlali-ke ngizocela ukuthi simfonele ubhuti naye ayichazele olwakhe uhlangothi kungani enze zonke lezi zinto.
Ngoba mhlawumbe naye unesizathu sokuthi kungani enze njeni. Hayi inzima lena ke imzima kakhulu ngoba omunye umuntu ayibuka ngalinyiso. Yabo kodwa ke before sesiqale sibuke ngeso lika volovolo ake sizwe naye ubhuti ukuthi ena kungani gcine kwenzeka lezi zonke lezi zinto. Ngizocela ukuthi ngifonele ubhuti. Sabona bhuti. Ngabe ngikhuluma nomnyeni kaSibahle? Uphel Mthembu from Black Life TV. Nwabisa. Ukhuluma nomnyeni kaNwabisa, ngicabanga uSibahle. Hayibo bhuti, ungilange noNwabisa lana, uNwabisa Mbatha umuntu wakho la kwa Black Life TV. Nowinile. Cha akawini. Akawinile bhuti. Une concern anayo ngawe kancane acela ukuthi mhlawumbe mangaba nesisombululo sayi. Hawu. Une concern. Yebo bhuti. Yebo. Okay. Bhuti uNwabisa une problem ukuthi ngoba nihlala nje lapho ekhaya since nawo uphelelwe itoho kuneyinkinga ezikhona and nomndeni soqala ukukhuluma ngoba izinto zenzayo mangabe usudle uphuzo oludakwayo. Yebo nglalela. Yebo so into abeyicela ukuthi ngingenelele ngoba naye uyanqena nokukhuluma nawe mhlawumbe ubona ukuthi uzoyithatha ngenye indlela. So ubecela ukuthi niphume lapha ekhaya niyoqasha okungcono nobabili ngoba vele uyakuthanda futhi akayimisela ukuhlukana nawe. Usenethemba lokuthi uzoshintsha ezintweni ozenzayo. Hawu. Ngifuna abantu lokho sikuthi kube yini. Cha angithi lapha enikhona bhuti kukubo. Ngcono na uyoba indoda somewhere uyazi ukuthi mhlawumbe lapha khona noma nirenta kodwa uyazi ukuthi wena indoda inhloko yomuzi lapho kunomunye umuzi kunomuntu omunye oyinhloko yakhona. Hawu. Hayi iBhayibheli kodwa angithi phela lithi nje manje mina naye sesiyithenga futhi nami ekhaya nje. Kanti kuba kanjani? Hayi bhutiza ngiyacela ukuthi nje nkosami ngenzele ifavor ukuthi angeke ukhona ukuthi uze la ka Black Life le ndaba sikhulume sixoxe naye ulokho njalo onwabisa naye ayisholo ngokwakhe mhlawumbe umtshele lokho sibone ukuthi angesikhona ukuthi siphume nesisombululo kule ndaba. Awu hayi yazi kuhlungu wena shothi ngikhipha inyumbazana la hayi. Cha awukhishi inyumbazana indlela naye abona ngayo mhlawumbe mangabe usukhona leduzane nami sengikhona ngiphathi nendawo angakhona ukuthi akuchazele ngendlela enye mhlawumbe mawunenkinga isithunzi sakho singabona sizivikela ngayiphi indlela mhlawumbe sikuvale noma ubuso kungabonwa izwe ukuthi ubani. Hayi ngiyabuzwa. Oh okay uyavuma bhuti ukuthi ungafika la mawuthola ithuba mhlawumbe indaba ngoba angesikhona ukukhombana mhlawumbe nawe uzothi ukhuluma kwakho nakhuluma mhlawumbe amaningi ndawonye siphume nesisombululo phela ekugcineni kufanele sibe nesisombululo nonwabisa naye abe nesisombululo nawe ube nesisombululo. Hayi kulungile intando yakhe mayenze futhi vele futhi ungishaza vele. Hayi ngiyaxolisa bhuti bengafuni ukuthi uzizwe ngalolo hlobo. Ngiyabonga kakhulu nangesikhathi sakho. Hayi kulungile ayikho inkinga. Okay ngiyabonga. Ningizimu Afrika niyamuzwa ke ubhuti ke ngikhuluma naye noma enganeme kahle kodwa uthi uzozama ukuthi afike la endlini zaka Black Life udaba likhulunywe sibone ukuthi siphuma nasiphi isisombululo. Awunabisa uzizwa unjani emva sesifonela ubhuti? Ngizizwa ngibuyelwe yithemba lokuthi mhlambe usangabuyela abe lo muntu owayewuyena ngoba ekwazile ukuthi avume ukuthi sizokhuluma la nani. Mama, fanele sizame abona lo daba lolu trickanyana ngempela.
Ngoba manje abantu abaningi bangaze bagcine ukuthi awu sumlahla ngoba nakhe engasasebenzi mhlawumbe sekukanjani njani njani kanti uyachaza ukuthi awumlahli. Angimlahli. Okay mama. Kumele Ngibonge siphume kakhulu ngesikhathi sakho sokuthi ufike la ku Black Life. Ngiyathemba ukuthi uzosithola isisombululo kuyisona sona. Ngiyabonga Inhloso kakhulu. yethu la ko Black Life ukuthi imindeni esilahlekelwe yithemba nesizame konke sokuhlulekile kodwa sizama ukuthi sibuyise ithemba kubo bonke. Ngiyabonga ngesuku lakho. Ningakhohlwa abahlali ukulike and subscribe ni follow ni comment ni view futhi lona uPhel kaDini uPhoso. Toodles. Is there black